Kodwa ngasho ngathi Valentine ayivalwe eSouth Africa. Nathini nina nathi hayi iValentine usuku lwezithandani. Sisayigwinya nje indaba ya Oscar sithi hayike kulungile ke sesizoqhubeka sicelebrate iValentine. Hambiyani umsholozi. Sagolozewa goloza umsholozi. Sithi hayi nangu umgoloze goloza. Hambile ngeValentine siseleke thina ke siyintandana asina president. Ngasho nathini nina ngathini mina kunjani uma kunje. Kunjani uma kunjena uye lo Valentine engamazi nokuthi kwakubani wakwabani kuze kuzo celebrate usuku lakhe nje. Iza nini iDlamini's Day. Iza nini isitole sodayisa ama present ngeShaka's Day. Valentine's Day njalo nje thina fanele sikhale as a country. Hayi noze ningilalele ngelinye ilanga. Hambe celebrateana nezinto eningazazi. Siyintandane manje. Siyintandane thina manje as a country asina president. Shuthi nje siyazenzela nje siyazenzela. Hayi ingane nje ne-exam neyobhala i-test namhlanje kuthiwe who's the president of your country ibhala ukuthini ibhala ukuthini. Ngitsheleke wena ukuthi ingane ifanele ibhala ukuthini. Who's the president of your country not applicable. Wakwayizwa play yodwa.